Ngiyanibingelela Mahlabezulu. Ngibingelele Mthwakazi omuhle. Ngibingelelwa inyosi umgubazi. Ngilethulela nawo umsebenzi omuhle kangaka engithe siliphekele wona nobaba lapho uDawuduna. Sikhuluma ngezibongo zesizwe esakhiwa inkosi uMzilikazi kaMashobane, bese kuba sikhulume ngokwakhiwa kweqembu leHighlanders FC amahlolanyana. Umsebenzi lo bafowethu uzotholakala mhla ka-20 December kuyo yonke indawo kuthiwa i social network, uzoyithola kuyo yonke indawo. Ngiyacela bafowethu nisupporte kakhulu ngoba lo msebenzi ngiwulethe kini, ngiwunikele ezandleni zenu bafowethu ukuthi asisebenzeni sivuselele isizwe sakithi. Ngiyabonga. Ngiyakhuleka Mahlabezulu, ngiyakhuleka Mthwakazi omuhle, Dumelani, sanibonani, mabuyane, babona bweni. Indumandumane odume ekhaya laphesheya kwezilwandle, okuhle kuyabonga Mahlabezulu, ayenziwa inhlambuluko maNdebele, bagcwele esokeni bohlanga emazweni insila yabo ezanciza zakhona, ngoba vele udabuka emhlangeni kwashaya inhlehlane vane bakuphika isibili eGoli imbala batshengisana ngawe bume, kodwa besidansa kanye nani mjondolo. I-GPS yensimbi zezhwane emihla yezolo, uJosaya umfo kaHadebe noGeorge Sibanda basungula umculo kaMaskandi osuyindumezulu emhlabeni jikelele, baqopha umlando uMajayivana lo sikhuza bezinye ingqwele emazweni lalamhla lokhu akhona amavukana acijile, akukho silima sindebende kwaso phunga lentotoviyane kubonzo bethi wayemenyela ukukuzonda owawuyisiqhokolo sokubavimbela bagxajelwa izisu nje onomqwayizi inkankani seluyodla umsundu wangakubo uboneka ezitulalwazi ngomthokazi odudula ngesibhamu sogodo bexamalazela isilisa behlanekezele bephendula imitholampilo gquma lezimpi sathi bhesi lumo ukubokha ngezili bengazi ukuthi uGauteng lo lemngcele yakhe wasala kumabhunu sewuthewelelwe kumbuso wenkanyamba kuze kube lamhla lokhu umile ngezizwe zizinkumbi ngamathongo enkosi uMzilikazi uzawudela umakhasane hlaze ziwushaya egibixhegu ukhalo olunquma kabili olunye luyewuka olunye luyehla luyakogodlayo lwehle ngenyanda emkhonto leqweqwe lugudle kokosikazi luzile wathi ebuyela kuthi angishaye imvokloklo ekhithi izulezi ezihlahleni nginanele ngompululu ngililizele ukubonga sabuya inhlazane emasisweni sizwe sabunjwa inkanyamba umningi omakhandakhanda kantwana belanga lezinkanyezi saya ngaphi isimilo la ladunga lajiya selimaxwayibane wayefunga ngani uphathisa nyathi wayelibuza njalo ugwaquba umfokandlovu somlando elincoma njalo ukhonta umhlanga u-Albert Nyathi umlungu delisisila moyoxide ewu sithe sihla sidleli we anti Rose usishile lengqobe ntombi endala ngogumashabalala bambeni ihloko elibomvu indlovukazi lozikeyi yanyakaza emathunjini omhlaba emazweni wayibamba umankonjeni umakhosikazi.